Ngibingelele bonke ababukeli emakhaya. Ngicela ukukhuleka nawe wena osabhekile njengamanje. Umthandazo unamandla. Umthandazo kaJehova uqaqa izinto ebeziboshiwe. Ukuthandaza kuqala manje abantu namanje bayathandaza emakhaya emsamo. Khona imsamo imthandazo yasemakhaya. Angikhuleke nawe njengamanje. Baba onamandla. Baba zulu lemfihlakalo. Baba uNkulunkulu wezizwe. Mdali wezulu nomhlaba. Wena obona ekujuleni. Okolwandle ekujuleni komhlaba einzulwini zomhlaba ukhona. NguJehova ungokuqala futhi ungokugcina. Umahluleli olungileyo ongenankohliso. UnguJehova wazo zonke inkedama ziza kuwe. Intandane nabalahliwe beza kuwe. Nase behluleliwe babona amandla beza kuwe. Nalabo Nkosi abakhalayo asebekhalile emhlabeni kubantu bomhlaba beza kuwe ekugcineni. Nguwe oyisiqalo somhlaba, nguwe futhi oyisiphetho. Yise wabo bonke abamkhonzayo unguJehova. uNkulunkulu wazo zonke izizwe eziphansi kwezulu nomhlaba. uNkulunkulu wabampisholo, wabo bonke abampisholo, uNkulunkulu wama-Afrika. Jehova mfihlakalo. Ngiyakhuleka ngime altar, ngime ngisenqabeni njengamanje. Nangu ongibhekile ekhaya njengamanje. Obuka lolu hlelo ekhaya. Uyayazi inkinga yakhe. Lapha hleli khona usekitchen. Dining room. Khona obheka ifoni njengamanje. Izinto zakhe ayilungisa imnyama. Ngehlisela ukukhanya. Khona ogulayo njengamanje babona amandla olele esibhedlela akakwazi ukunyakaza ICU. Ngithumela amandla wakho ongiphe wona ingelosi yasenqabeni. Kunolapha ojele njengamanje owaphambuka wona. Baba uyadonsa iminyaka makhe aphume kule ndawo ubumnyama baba esekubonela ukukhanya. Kunaloya osejele oboshwe ngamacebo ngento angayenzanga, ngamacebo amabi, wagwetshwa iminyaka, wagwetshwa intambo ngecala angalazi. Ngiyamkhulekisa okungenzeki kubantu kuyenzeka kuwe Jehova. Nangiloya ekhaya unezingane ayisebenzi. Nangiloya esibelethweni akatholi bantwana. Nangiloya uyagula. Ngithumela amandla asenqabeni. 2024 makwenzeka isimangaliso. Zonke inkinga zabantu namhlanje uyazibona Jehova. Awudingi nokuthi ngingakhuleka kakhulu ngoba sithi sathandaza sazophimisela. Wena Jehova usuke sewubonile esizokuphimisela. Ngikhulekela konke baba angingathemelezi ngoba wena wazi konke okusenhlizweni engikucelela isizwe sakho nabantu bakho. Uyakwazi nalokho engengiphimise uyakwazi. Ngiyabonga mbukeli wami lapha ekhaya. Ngiyanibingelela yonke uDr X lona umprofeti wabantu. Mbukeli wami lapho ekhaya lokwaja kagesi kunabantu abangaphumeleli ngenxa yabanye abantu. Kunabantu abavalwa. Kwavalwa ekhaya ungakazalwa. Kwafakwa imimoya. Kwavuswa abantu emathuneni okungebona bakini bafakwa ekhaya kini ngoba kubulawa umuzi wakini.
kunabantu njengamanje abangaphumeleli abagqokisiwe bambathiswe imimoya, bambathiswe abantu, bambathiswe otokolosho. Izinto zakhe ayihlali, akwakheki. Ufisa ukugana akuganeki, ufisa ukuganwa ganeki ngoba wambathiswa. Awulale ebusuku wena, awuphuphi. Nangu umprofeti wabantu ophiwe isiphiwo. Ngisiza abantu inkulungwane zabantu umhlaba wonke. Kunabantu abaphesheya, kunabantu abakoSwaziland, kunabantu abasemazweni angaphandle engibasizayo. Ngithi-ke 2024 wena ubheka umprofeti ngizokubusisa. Onke maQhawe ngiyanibingelela maQhawe, ngiyanibingelela. Ngithi nansi insebenzo, ngiphethe insebenzo entsha engiphethe mina, ngisebenza ngokukamoya. Ngiphethe ivimba moya. Ngiphethe into ezokuvula amaphupho. Ukuthi unebusiness noma uyikhansela noma uyimeya uyini, lokho okwenzayo lensebenzo izokwenza lento ofuna ukuthi mayenzakale. Ngithi ukuthi wena wenza lephi business akufuni mina lokho, kodwa mawuke wathola lensebenzo le ivimba moya le ingaqa amaphupho, izoqaqela izinto, kuzovuleka izinto zakho. Mawulele ebusuku uzophupha, ngivula amaphupho. La uhamba khona izokuvikela. Ivimba moya ke leli, insebenzo le enamandla. Ngifuna abantu abathi sifuna lensebenzo ngokusheshsha, bathi prophet sithumelele lensebenzo. Nanka amafoni ehlenyuka. Lensebenzo uyifaka nje ngoba ngigaqile, ngigaqe ngoba ngiyayazi ukuthi iyasebenza. Akukho la ungeke undlule khona. Ebusuku mawulele uzophupha, ingaqa amaphupho, ivimba moya. Mawulele ebusuku. That's why ubaba wami okamoya, inkosi yamaNazaretha esihlabelelweni, ithi usigcine ezingozini zalobu busuku banamhlanje. Ekulaleni kwethu usigcine, lala nathi inkosi, usigcine ngoba kukhona ingozi eyifika ebusuku. Abathakathi bathumele izinto ebusuku. Ivimba moya leli, ngifuna wena othi mina angilale ebusuku. Ngifuna mina othi wena uzobuya uzongibonga. Ngifuna wena othi mina ngisho imali hayi ayihlali. Ngifuna othi mina ngifuna inhlanhla njengamanje. Fona njengamanje, nali ivimba moya, nali ivimba moya elifakwe umprofeti. Imali, zonke izinto zakho zizoqaqeka. Fona njengamanje, ivimba moya sizokuposela la ukhona, ufaka igama lakho straight, original name. Ufaka igama lakho straight ukuthi wena ubani, bese sikuposela. Faka wena 600 rand sikuposele. Wena usekudeni ivimba moya libiza 400 rand, kodwa ngenxa ukuthi ungabe useThekwini kuphi kuphi sokuposela, faka 600 rand sikuposela ivimba yo, uzolifaka la uhamba khona, zovuleka izinto, uzobuya uzobonga. Nakho kunye umprofeti Dr. X njalo uyamthola, njalo ngolesine uyamthola ekhaya. Umthandazo womama ngibuye ngithathe ama 1-on-1 500 rand ukubona umprofeti, uzothatha isibusiso, afike umprofeti akusebenze ngoba wena wasetshenzwa. Bayasebenzana abantu la ngaphandle, uthola ukuthi nje awunalutho, abantu bagijima ngeemoto, abantu bakhe imizi yobaba babo, wena uhlezi. Akuhlalwa, bayahamba abantu la ngaphandle, ulele nje wena. La impilo iyahanjelwa ngoba nabathakathi bayakuhambela. Wozobonana nomprofeti 1-on-1, phatha 500 rand. Ngithi
njalo ngolesine ngikhona siqala ngobani isikhathi ngo11 siyaqala la ekhaya ngo11 ngolesine bese kuba umgqibelo 1-on-1 siyaqala ngo11 kube iSunday wena oseJoburg wena osePretoria Joburg namaphethelo eMpumalanga siyadumisa siyakhonza njalo siyakhonza every Sunday wena ofuna ukubona umprofeti ohlala kuZulu Natal zonke indawo phatha ingubo yokulala mawufika eGoli nanka amafoni thatha amafoni njengamanje mawufika eGoli sifonele zikhona imoto ezokulanda eMTN noma ePark Station zikubeke la enqabeni la khona umprofeti ngithi wena othi ngifuna ukuphakama njoba ngikhuluma nawe nje njoba ngikhuluma nawe kule nkonzo engiyenza la ngisempangeni ekseni abaphuma abantu empangeni ngisempangeni njengamanje njoba ngikhuluma nje ngilapha Imbizo Hall wena oseduze njengamanje wena oseduze phuthuma njengamanje uzoyitholela nansi imvimba moya ngikhona empangeni Imbizo Hall edrobheni njengamanje phuthuma njengamanje ngithi ke uNkulunkulu makanibusise nezithunywa amathonga amadlozi wakho makakuphakamise into zakho iqaqeke ngithi asidibana khona ke nginawe ngithi bonke abalandeli bami umhlaba wonke bingelela bonke maQhawe njalo lapha ekhaya mvunzini Mondlo namaphethelo Vryheid phela kusekhaya lapha ya emvunzini entswala kahla ngizalwa khona ngithi ke sanibonani mvunzini ekhaya sanibonani Mondlo sanibonani Vryheid sanibonani Nquthu sanibonani koGrace sanibonani maKhanqa awungabala ngithini umprofeti wabantu lo ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu makanibusise akubusise akublesse usabuka nansi inkonzo enamandla uNkulunkulu makabe nawe God bless you inkosi nibusise awuphakamise isandla Lift up your hands. ithi inkosi Oh Lord, ngiyabonga I thank you. ku2024 That 2024, uthi ungenile nami that to cross over with me. abaningi Most of them, abangenanga they did not cross over, kodwa wena ungenile nami but to cross over with me. ngiyabonga nakuzithunywa I thank the ithunywa messengers zikamoya of the Spirit engihamba naso that are with me, engembethe that are preparing me ezakithi from my family, eyihlamlukile that are clean. ku2024 2024, ngicela indlela I'm zami asking for my parts zihlambuluke to be clean. zonke iqalekiso All the curses zasemndenini of my family, lezabazali of my parents, nezomkhulu of my progenitors, nozogogo of my female progenitors, Mazingavimbi. let them not stop impumelelo yami my breakthroughs. sishayile ihlombe Give a round of applause to yourselves. ake ngitshele Let me tell you, ungambukeli omunye umuntu phansi do not underplay or undermine other people. ungathi ngoba nakho nemoto unezimoto Riding nemali cars are well namatekisi off, everything. ebese Your taxi usweka uzuswekele operator ngisho became very abafweni nomndeni proud wakho to your family, sibling, brothers and sisters for everywhere. why ngisho kanjalo Kungani am I saying that? ngoba lokho onakho Whatever you are in possession Lengcebo of, onayo. your wealthy uyinikezwe amathonga given akho to you by the noNkulunkulu wakho ancestors and your God. uma If uzoyiphakamisa you're gonna be arrogant and proud, ungahloniphi abanye abantu don't ngoba uhamba honor and ngezimoto respect other people, ezinkulu luxury vehicle and unemali. SUVs, and you are well off. ufuna ukuthi umndeni You wakini want your ukhothamele parents to wena bow to you. bonke abantu makwenza umsebenzi ekhaya awubalaleli Don't listen to their bayahlupha advices. nomama Oh, ladies, abangaqondi they don't understand. baningi abantu abahlulelwa People emndenini are being adjudicated there by ubandlululo families. lukhona ngisho phakathi emndenini ostracism khona and omama discrimination. abanobandlululo Some women bathanda are usibanibani ngoba unemali discriminated. We like someone usibanibani because it's got money. ubezwa kahle uma uthi aphawula Oh, awusebenzi trying to say anything. What is uthi what is kuthiwa hayi he trying to siyakuzwa say? kodwa sisalinde And here, usibanibani let us eGoli noma wait for eThekwini the uyeza guy from Durban or Gauteng. He's on the way.
into esizele lana What we came here for. asizelanga Did ukuzodlala not come here to play games, you know. sizele We amaqala came here for the offenses ashiwa obaba bethu left by nokhokho our bethu forefathers and the progenitors where you come. sizolungisa Coming inkinga to rectify the problems zabantu abahamba of the beqabela people that left with some conflicts. kunabantu abalwa Some people ekhaya fought kini within the family. lomkhokha uzanguvalwa That thing, that kunabantu person never ababeqhakathi been stopped bephatha imithi practicing witchcraft and the sorcery. kunabantu abagwazana Stepped each other. kunabantu Some abathwetshulwa people are bewitched within your Into esizele family. la. What we came here for. ziningi There izinto are many things ezibamba abantu that kulomhlaba procrastinated people here ukuthi not bangaphumeleli to get breakthroughs. uyazi ayikho into emnandi Very emhlabeni nice. njengokuhamba ungena stress Going without ingcindezi or ngoba ngime ikhathala. lapha nje angina Yes, stress I'm here. I don't have. futhi ulembeza ngoba ngilapha awungilahli entweni My engishoyo conscience is clear. Whatever I'm doing in your presence, ngikhuluma I iqiniso speak the linjalo truth as it is. ngiyabonga baba Thank you, Father. bakhumbule nabo Remember them also as well. uma ngimi la If I'm in your presence, ngimi ngena I stress stand here with clear conscience. angijoli futhi I don't have a I'm side jolly chick. food. I don't have a side chick. I'm jolly I don't have a food. side chick. njengoba ngila Yes, I'm here. nginonkosikazi My ekhaya wife at home. nginonkosikazi I've got a wife. kumele ngikukhulume I lokhu must speak about ngenzela ukuthi ungezi ukuzongilinga la Come and tempt the prophet. ngikaniwe kunonkosikazi Worried. I've got a wife. ngoba at nina home. amantombazanyana You ladies, angasile niyathanda ukulinga you like to befundisi tempt the prophets and the pastors. lalela Listen. ukuthi ziningi iy'nkinga endlule kuzo Problems. ubaba wami wangidlulisa kulezo Father, nkinga let me cross those problems. namhlanje ngihamba Today I ngikhululekile go free. lalalala Listen here. lalalala Listen here. uyofika phi namantombazane umuzi wakini ufa Your home is getting demolished. mawufuna ukuba umuntu wesilisa If you want to be a male, hamba udubula ngaleli volovolo lakho go and shoot with a rifle or your firearm. sengathi ungasho ukuthi ngisize baba Hold me, Father. size baba Hold me, Father. size baba Hold me, Father. uyabona la You see here, akakho la ungathi ujola no nami one la can say, najwayela abafundisi laba elibajwayela hayi la I used to ngiu-Dr. them. X I am Dr. X. noma ungashaya isimali uyoshaya uzukhathale Uzuyeke. mina ngiyobe ngithe nje inkosi ibusise mawuza la ngithi inkosi ibusise uze la ngithi inkosi ibusise inkosi ibusise awuphakamisa isandla Raise up your hand. uthi 2024 2024. ingelosi yakho baba Angel of yours, Father. Baba umprofethi. Father prophet. ngicela I ingiqoqele want to collect from iy'thunywa zakithi messengers of my family. mabekhona Let ukukhanya there be light here endleleni yami on my path. umsamo wami wathwetshulwa From that is bewitched. The amathuna things asetshenzwa that are bewitched. kwantshontshwa iy'thuna Stolen the messengers. Mayibuyiswe. Let them be brought back here. ishayela ihlobo Give a round of applause to yourself. sengathi ungasho ukuthi ngisize I wish you can say, help me. ngisize baba Help me, Father. ngisize nkulunkulu wami Help me, my God. ngisize baba Help me, Father. ake ngikutshele Let me tell.
ingelosi la ekhaya Angel of this place. inamandla, Very powerful. inamandla, Very powerful. inamandla. Powerful. La uhamba khona ihamba nawe. It's always with you. Nasemsebenzini ihamba It's nawe. always with you. Nasendleleni ihamba nawe. It's always with you. Bahlupha kabi abantu uma uzwa indoda ethi hayi ngisafuna ukubona ukuthi uye kodwa akamile ngaleli volovolo lakhe. Very busy there. Sengathi angathi nje mayethi ngisafuna ukubona ukuthi uthi nami stop. Hawu komeka. Ngoba usho ukuthi umuntu onjalo uyatesta. Yahlola nje. Wena umtshela ukuthi angiyona into yokutesta mina. I'm not a sample. Ungavumi ukuba into yokutesta. Do not be like Ngoba this. ngoba ulokhu uhlezi Yeah. nale ndoda esebenzayo. Cohabiting with a man who is employed. Usuqalile manje wenza umsebenzi wokuba umama singakafika isikhathi. Uyamwashela uyamphekela wenza yonke into lalela la Listen here. kusemhlabeni la. This is the planet Earth. Abanye bagijima bafikela athi sekuno 20 years usengishile ngineminyaka ewu20 ngihleli naye cohabiting with him. sebemthathile omashesha abanye The other people. akusibo bonke Not all of them. abanalomkhuba They've got that bakhona abahlezi nezingane zabantu ngoba isimo singavumi bayabathanda They like them but ngesimo somnotho because of economical problem. manje mawulo uzala izingane Give birth to uyasebenza the children who are working. sewuzunezingane eziwu4 Until ezino zonke. nalo muntu When onayo the person, your partner, usafuna ukubona namanje still bese ingane eziwu4 want to do a test up until zine zonke. mawungahamba emhlabeni If you manje can die now, ziyosala phi lezi ngane zakho where are you going to abandon your children? iphi shelter Where is umphe? iphi indlu yokuthandaza Where is a place of prayer? uzala izingane ezosala zingazazi ukuthi kumele ibize siphi isibongo which surname they should utilize. uzala izingane ezosala zibangwe zithunywa zasekhaya komama nezakini kodwa wabanaso isikhathi You did have time. lalali madoda Listen, gentlemen. njengoba silapha As we are sonke present here, sizovusa we imizwa come to babamkhulu rebuild the bethu homestead of our predecessors. sizovusa We imizwa come to babamkhulu rebuild bethu the homestead of our predecessors. iy'ngane Our zethu children. We asingayishiyi must not abandon emanyaleni them where disgusting abomination. the time is coming God says, uyovinjwa ngale you're going to be suspended. ungalenzi iphutha Do not make an error. elenziwa ubaba What wakho was done by your ukuthi biological angashadi father, noma wakho not to get married with your mother. lungisa amaphutha Rectify the flaws and the Enziwa mistakes uyihlo. left by your biological hamba father. uyihlawula Go and pay damage prices for mina yourself. ngikunika I'm umsebenzi giving you ukuthi an ulungise umuzi wakini. assignment. Go and redress everything at home. ungalenzi iphutha Do not make an error. elenziwa That uyihlo was done by your biological father. uvume ukuthi Give you will, akubekhona iphutha Oh, nasey'nganeni definitely, zakho upon your children, iy'ngane zakho your kids. zishiye eshelter yazo ukuthi bantu abami Just provide them with Nansi indlu indlu. There's a yomthandazo la ekhaya. where we are praying here. mawuhamba emhlabeni If you are dying, noma umphefumulo wakho if your uphuma soul is going out, uyofika umukelwe then it will be emathungeni accepted on the ancestral realm, ungavinjwa not to be suspended, uzoba to yisipuki. bounce back and become a Uzohlupha revenant, iy'ngane zakho. to hound your children, lungisa indaba yakho redress your matters. lento engitshela yona Whatever I'm telling you, change your position relocate now. ma ufuna ukuphumelela If you want a breakthrough, change your you position must change your attitude and your Shintsha indlela perception. ocabanga You must ngayo. change your attitude and your perception. sometimes Kwesinye isikhathi
ukuze uphumelele for you to prosper. kunabangani There are friends of yours obathandayo that you like too okumele much basuke eduze that must kwakho run away from you. mabesekhona If they are still labangani present, lalani listen, friend. kunabantu There are people abaseduze they kwakho are next to you always. abangena They future don't have ikusasa. Abangacabangi They lutho. don't think nothing about the future. uhamba nobani Who are you with? Who are your associates? ijuba Dove lihamba nejuba to doves. inyoni ihamba A nenyoni bird, same feather. ngoba zicula icule They are elilodwa singing one hymn and song. wena uhamba nobani Who are you with? laba bantu obarejistile efonini bakusiza ngani What is their benefit? Kukhona How they abantu assisting abaseduze you? Some kwakho. people that are in your vicinity. abavimba into They zakho are ukuthi delaying ungaphumeleli your matters not to prosper. la emhlabeni Here on planet Earth. don't ngesilungu don't trust anyone Ungathembi man. indoda ithande Just love your umfazi man. mthande Just love your wife. kodwa ekuthembeni When it comes to trust, babo sesiwe abathembele enkosini bona bayosusa umusa waphakade uyabusiswa uthemba lakhe blessed is the kuJehova one whose trust is with God. uyaqalekiswa Blessed is the one. maningi abafazi abayibulele ngenxa yamadoda maningi amadoda ayibulele ngenxa yabafazi ngenxa yokubathemba kanti uthemba He trusted uThomas a guy called Thomas, a betrayer. Come beside. bhebehlonisa Confront me. Nathi moya iyasha ifunana What do you want? Nifunana. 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 What do you want here? nakamandla Power. ehlela phe kwakho Standing upon this one. nesandla What are you doing here? nesandla What are you doing? ifunana What do you want? nifunana What do you want here? nifunana What do you want here? liyasha ngiyalishisa I'm betting you. ngiyalishisa I'm betting you. ngiyalishisa I'm betting you. ngiyalishisa I'm betting you. nayasha Oh, it's Benny. nayasha It is Benny. nathi yasha Benny. nayasha Benny. nayasha Benny. nayasha Benny. yaphuma Out. yaphuma Departing. yasha Oh, Benny. yasha Benny. yasha Yes, Benny. yaphuma Departing. yasha Going out. yasha Benny. out Power. phumane kulo mama What happened, this lady? phumane kulo mama uba wena Out. Who are you? ubani wena Who are you? ubani wena Who are you? ubani okhuluma la Who's speaking here? nantsoko iyasha Benny. iyasha It is iyasha Benny. iyasha Benny. iyasha Benny. iyasha Benny. iyasha awunyeka Benny. kanjani nyeka kanjani Leave her alone. Leave her alone. amandla Power. pop Man, please. ufuna la What do you want? nyasha You are betting. nyasha You are betting. nyasha You are betting. out Power. nyasha Betting. nyasha You are betting. nyasha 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 Betting. baba onamandla Powerful God. uNkulunkulu wezizwe God of the nation. makhulule lo mama Let one be released. makakhulule kule moya God believe from the evil Ngiyabonga, spirits. Baba. Thank you, Father. nantsoko iyaphuma Oh, it's going out. nantsoko iyaphuma It's going esandleni out. la esandleni iyaphuma Hands. iyaphuma esandleni iyaphuma esandleni iyaphuma esandleni iyaphuma esandleni iyaphuma esandleni ngeke njalo iyaphuma esandleni iyaphuma esandleni nantsoko iphuma iyaphuma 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 out vusa Wake her up. ukhululiwe You are relieved. msize baba Help me, Father. msize mprofeti Help me, prophet. ingaphindi ibuyele emoya Bounce back anymore. ngicela izinto zami My mentors ziphakame to be ake nimshayele elevated. ihlombe Give a round of applause to this lady. baba
Ah, lento yakho this iyakuhlupha, thing of yours is Yeah. troubling you. but I don't know, angazi why. I don't know. Kungani. Khona abantu There are some abayibelesele lento They ekuwena. are busy Come, Izaraba. with this thing. Baba, engitshela, Let ngitshela me tell- original. let me tell you, bona fide. Wena uyazi ukuthi kunento egijima wonke umzimba wakho. Running Yeah, all over your body. Yeah. Angithi uyayizwa? Yeah. Can you Silwane. feel it? Yeah. It's an evil crutch. Njani impela. Hayi ngidayise ebusuku. Awulala ebusuku. Can't sleep. Ebusuku nemini. Phakamisa esakhe isandla. Raise up your hand. Nathi iyasha. Burning. Iyasha. Burning. Iyasha. Burning. Iyasha. Just burning. Iyasha. Burning. Iyasha. Just burning. Iyanyakaza Shaking emzimbeni. down in the body. Iyanyakaza. Shaking now. Iyanyakaza. Shaking. Iyanyakaza. Just shaking. Iyanyakaza. Just shaking. Iyanyakaza. Shaking. Iyanyakaza. Shaking. Iyanyakaza. Shaking. Iyanyakaza. Just shaking. Iyanyakaza. Just shaking. Iyanyakaza. Shaking. Uthi phuma kuye. Get out here. Phuma. Get out. Uthi ayiphume. Oh, let it go. Uthi akakhululeke. Oh, must be released. Akakhululwe. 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 Release. Akakhululwe. Release. Akakhululwe. Release. Uthi ayiphume Oh, ayiphume. let it go out here. Uthi ngengelosi yasenqabeni. Through the angel of Enqabeni. Engimi phambi kwayo. In the presence. Mayiphume le moya. Let the spirit go out Nantsoko here. nantsoko iyanyakaza. Shaking. Nantsoko iyanyakaza. Shaking now. Nantsoko iyanyakaza. Shaking now. Nantsoko iyanyakaza. Shaking now. Iyanyakaza. Shaking. Iyaphuma lento. Getting out here. Iyaphuma Going lento. out here. Iyaphuma lento. Going out here. Iyaphuma lento. Going out here. Iyaphuma lento. Going out here. Iyasha. Ready. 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 Water. Kusamazana. Amanzi. Thank you. Stand up. Ngiyabonga suku. Shayihlombe. Kunento wena sisi okumele ngisebenze manje. That I must minister to right now. Ukuzwe ngendawo okuthiwa isemlazi. Did you ever hear about Umlazi Township? Yebo ngiyazi kukhona Kahle la wo. Stop it. Sisiwe, hayi lokhu thini. Do not procrastinate. Ngizwe kahle. Ngumprofeti Listen. akuyona fake mina. I'm yebo a bona fide Futhi prophet. ngisemandleni ngibuya olwandle. Power come from marine world. Kunento ezakalile wena sisi. Something happened. Kunento ohamba nayo njengamanje There's errong. something with you now. Yebo. Evil. Sisi, ngifuna ukuthi ngibuze umbuzo ngithi mina Can I ask? makuthi yebo uthi yebo mawuthi cha uthi cha. Be specific. Ngizoprofeta ngathi I'm ngiyaqala. gonna prophesy like I do it for prophet the akathi first ngiyaqala. time. It's like the first time I'm doing it. Sisiwe, Sister, uyazi emlazi? do you Yeah, know ngiyazi baba, Umlazi Umlazi. Township? Uyazi. Holy it, you know it. Awusimlazi. Ngiyabona Ngibona location Umlazi njengamanje. called Township Umlazi. Sisiwe, Sister, ngikubona wena uhamba uya going enyangeni. to the native Ngibona doctor. inyanga See the ibhizi native inyanga. doctor, very Ngibona busy inyanga. now. You see the Ngibona native kubhalwa doctor uDlamini. sitting, yebo Dlamini. ngaya enyangeni Yebo yasemlazi bani inyanga? What's the name? Dlamini. He's a Dlamini. Native Nga doctor. prophet. Can I prophesy? Nga prophet. Can I prophesy? Ngikubona uhamba I wena see you sisi consult ushona me. emlazi. The Nginamanga. Township. Yebo, Am I baba. lying? Uqinisile. Nginamanga. Uqinisile ngaya Waya eMlazi. enyangeni Went yafika to the yakusebenza doctor, lenyanga he did yakusebenza something, he did yakunika something. salokhu waya kuleyo nyanga izinto zakhe ayihambi kahle. Your matters Yebo, are baba. disarrayed.
uthi ngincede baba So hold me far. Ncede baba. uthi ngincede prophet Ncede prophet. ngincede prophet Hold me prophet. size prophet So hold me Season prophet. Season prophet. Hold me Season prophet. Season prophet. Hold me Season prophet. Season prophet. Hold me Season prophet. prophet. Hold me prophet. Season kunento wena siso wabuya nayo ehamba nesilwane There is an evil creature Yebo baba. packaged there. ikhona into owabuya nayo Did you collect anything? whoa Stop it now. uthi ngincede baba Ncede baba. ncede baba Ncede baba. ncede prophet Ncede prophet. lokhu nihamba ngena zonke Consulting indawo all over. umuntu uyasiza hayi uyasiza Assistance banithatha abantu banikeze izilwane To evil creatures now. bese ziyanhlupha They will trouble you. njengamanje une problem yokuthi akulaleki ngisho ebusuku Yebo not baba sleep at ngilala every night. day ebusuku. Ikhona into Thank you. efikayo kimi ebusuku. thank you Angilali. na prophet Can I prophesy? na prophet Can I prophesy? ngizokutshela I shall Unyaka tell you. wakuphelile ngingalala ebusuku ngiphila ngokustraga kuze ngilale. Ngiyasogola ngisize baba. Ngisize baba ngiyahlupheka. Ngiyasogola. Zakusiza. ngilale, I shall help you. baba. ngizakusiza I shall help you. Ngilale. ngizakusiza I'm going to deliver you. ngiyayibona Get ngamehlo. you delivered. I shall help Khona umuntu ongaphelelanga. Ngiyayibona. kunento wena sise wena mawuhlezi kuba ngathi kunento ekhona endlini Yebo Someone baba, with ngize you ngivuka inside the ngibuka- room. Ngibuka naphansi kombhede ngingatholi lutho. nakho ke Ikhona baba, ikhona. Ikhona. Ikhona baba, ikhona. sisiwe uzokwenza kanje first Oka. uzobe ukuphi ngesunday ngani I'm going to be ngomgqibelo present Sunday, Ngizobe Saturday. ngikhona baba. uzobe ukhona la I'm Yebo going to be baba. present. first now Okokuqala, man. hamba ungena esifuthweni Go and get njengamanje steamed Yeah. right ngizakufaka now. mahala I'll ngeke put it there ngikukhokhise for Yeah, free. baba. You're gonna be attended. Yebo. hamba ungena esifuthweni Go and njengamanje get steamed Mawuqeda right now. ukubuya esifuthweni After that, manje ngizobe sengikusebenza ngikunikeza amanye amafutha minister Bese to you ngisebenza. through my Go oil. now. Kusibusise. Hamba, God bless you. lento engiza la angithi akwangitshela lutho Did not tell the prophet Angithi. anything. Haven't you said anything to mina the pastor? angithi wena akwangitshela lutho angithi okay told nothing to izakuye umbhobho isekuye angithi akwangitshela lutho Yes, you haven't told me anything. uma uhlezi inkinga yakho onayo kakhulu kade ngibonile mtshele ke manje He said that since he's been sitting down there, he has seen your problem. njoba ulapha ingelosi zakini zikamoya zifikile kimi As you are here, your angels have come to him. kufike amakhehla akini Your but great, mina ngisazi isilungu but akhulume nami ngolimi likamoya your great grandfathers have come to him and spoken to him. mina akwangitsheli lutho angithi You haven't said anything to the prophet. No, I haven't. uthi uNkulunkulu number 1 angisolve inkinga yakho yobudlelwane ngakwezothando God says the prophet shall help you on the relationship point. ngoba khona iproblem ekhona othandweni lakho Because there's a problem in the relationship. okumele nawo amathonga wakho ithunywa zakho angazi noma umlungu angithi umlungu ya amathonga wakho asefikile akhuluma ngomuntu osebudlelwaneni naye kakhulu first into kumele ngilungise Okay, they spoke about your boyfriend or your husband, as you said. mana ke ngifuna ukubuza wena ngoba ngizokusiza ngifuna ubuye la uzobonga after ngiqeda ukukusiza And the prophet wants to help you, and then after he has helped you, you should come back for Thanksgiving. Definitely. right now ngifuna ukubuza wena ke first iphi indoda yakho Where's your husband? Bella Bella. yenzani What is he doing there? uyigcine nini He's busy with other women. umbhobho Hold your mic. Eh? He's very busy with other women. He's a lot of women. umbhobho sithotsandesi ngifuna ukubuza iphi ubuza 14 Where's ubuza your 14 husband? ngoba into kumele ngisolve kuqala so ithunywa zakubo so abelungu bakina sebashona mina ngumZulu
but ngumprofeti bafikile kimi abakini asebashona ukuthi ngikusize bakhulume nami ulwimi lwasezulwini ukuthi wena unenkinga kuyi-boyfriend ngifuna ukubuza ukuthi where is your boyfriend i-boyfriend yakho iphi uyigcine nini Sin Bella Bella. khuluma Oh, Ugcine nini? uthi usebhela bhela kade wamgcina. umgcine nini When last did you see him? Last week, Monday. last week Monday Yeah. but kukhona lapha eningazwani khona Are you guys fighting? Yes. khona izimpi niyalwa Are you fighting? Oh, fighting, yes. I took my stuff and I left. I took my stuff and I left. Uthi ubayalwa uthathe izinto zakhe wahamba. nakho okay la lapha ngizokusiza He says he's gonna help you. Please. Please. Kakupa tu. Uthi uyacela la umsize. don't cry man don't cry uskalla modimo waka utengi Say don't cry. His God has helped you. ubani igama lakhe What is your boyfriend's name? elikamkhonyana Your boyfriend's name. Shimi Elliot. Elliot Yeah. Elliot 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 awuthangcane la lapha mtshela baba mbhobho okay mtshele wena uElliot khona umuntu wesifazane anaye asemtholile Okay, the prophet is saying Elliot has gotten another girlfriend right now. Yes. That's why I left. yimina engishoyo Baba uyavuma uthi yikho emshiyile. baba onamandla God. uElliot lo mzimba uthintile Hello. makabuye Elliot, trust the power, let come. zulu lemfihlakalo Confidentiality of heaven. yenza Through umangaliso the miracle. ukuze igama lakho So that your name lidunyiswe could be praised. uNkulunkulu wezizwe God of zonke all the nations. uNkulunkulu wabantu bonke God of everyone. ngicela ubufakazi Ask for a Ebusuku testimony. angalali. Tonight he mustn't sleep peacefully. izithunywa The messengers zakini of your home or nesithunywa the sasenqabeni messengers of the Ngabeni. mazifike Let them kuye attend to him. ngibusisa wonke lo I'm mndeni blessing all whole family. awuthike lapha amakhanda nawe mama ayithancane duku akukhanya konke Let there be light. akukhanya konke Let there be light. izinto ivuleke Everything matters to be released. abaphila abantu People must be delivered. zulu lemfihlakalo Confidentiality of heaven. So ngehlisela I isibusiso descend a blessing. wo wonke lo mndeni Whole family. ngiyanibusisa I'm namhlanje blessing you today. baba ngivula izindlela zakho Open their paths. Umuthi. Sorcery charm. Umuthi awungasebenzi Sorcery phakathi charm kwenu. must be dysfunctional. Umoya We don't have- omdaka Evil spirits mawuhlukane nani must get away from Umuthi you. olandiwe Sorcery charm collected the eRustenburg Rustenburg spell phakathi kwenu. among you. walandwa wesifazane Collected by the woman. niyazwa Do niyazwa you hear that? nina two wena nawe Two of khona you. umuntu wesifazane The onilandele woman umuthi collected a spell there from Rustenburg. Ke nnete. khona umuntu wesifazane The woman onilandele umuthi kodwa ufuna ukulaya collected, wena he just want to let you down.
Sisize prophet. Ngithi nginamanga, Am I lying? nginamanga. Okay, Am I net. lying? It's true. Nithi wena baba khona Father. umfazi omdala The uphi woman, umfazi where's the first wife? Ke no one tsamela. wenze i-divorce Hlukanisile. so manje uyakulandela ke Now he's following you. Asikhale In a mystery way. so unyaka ditšhelete tšaka. ufuna imali hayi She's after the man. ukwahlehlela ukuthi lihlukane She wants you to separate. uyalwa namanje usalwa Fighting now, she's still nawe futhi uyakulwisa fighting. It's against you also. manje Fighting ngizomsebenza against you. mina I'm gonna minister to this one. Sisize prophet. ngizomsebenza I'm gonna turn to him. ngizokusiza I'll ngizonisiza help, I'll nani get you delivered, all of you. Beke e fitileng ne ke ile last quarter teng. Last quarter ne ke ile ka di 21. Ne ke ile ka 21 bjale e fedile. Ha o sa ne nngwe nka boela mo yona. O emetse ditšhelete fela. zulu lemfihlakalo Come to the house of heavens. back to the sender Phinde emuva kokuthumileyo. back to the sender Phinda kokuthumeleliyo. back to the sender Phinde emuva kokuthumileyo. back to the sender Phinde emuva kokuthumileyo. asibuyele Let him emuva bounce back to ezobumnyama. that evil ngiyabonga things. god bless you inkosi God inibusise bless you. God bless you. Thank you, man of God. Thank thank you god bless you Nkulunkulu abusise. Uzophumelela. You're Don't gonna worry. succeed. Don't be afraid now. don't worry thank Don't be you afraid. baba une problem uma Unenkinga. ngilokhu ngima lapha The prophet is standing up. left side Caleni lesokunxele. lakho emaphashini wakho Inside your lungs. khona inkinga ezokwenzeka khona Problem. developing. kunjalo baba. baba khona inkinga ezokwenzeka there's a left problem. side Ecaleni la amaphaphu lekwesokunxele. wakho Inside your lungs. Ngiyabonga. baba ugwa uyabhema Do you smoke tobacco? ugwa uyabhema Ewe ndiyawubhema baba. yekela ugwayi baba Okay. Give up smoking. ngoba uma uqhubeka ubhema If you uzoshona carry on, you may die. iphaphu lakho uthi Your umoya lung, the spirit says, before ubika inkinga angikhulekise problem, iphaphu pray lakho for ngoba your lung. your days are numbered insuku zimbalwa Okay. concerning your lung. uzogula Gonna get sick. after one uzoba nani leto kuthiwa yini konje iphika Yeke. uzoba Yeah. alikakuphathi iphika Asthmatic. Like then liphathe. asthma. Like liphathe. ya uzophathwa iphika Suffer from that. uma likuphatha lizokuphatha After that, uphinde ushaywe gonna ilento be kuthiwa intwabo having an hiccup. izakuphatha The iyeza hiccup will- izakushaya on the way intwabo to intwabo lelo attack kuthiwa you. ayistophi The hiccup Yeah. lena eshaya waya one way until because njengamanje une infection got this now une infection It is from the left side inflammation on emaphashini Yeah. after uzohamba uye You're gonna kudoctor go to esibhedlela the medical doctor, to the hospital. uzoya esibhedlela ulale You're gonna go to be embhedeni hospitalized. after bafuna Then ukukuhlinza they'll operate your Bakwenze lung. operation. Bakuhlinze. but e-ICU ngeke Then, usabuya intensive care unit, you're not gonna make Uzobe it. sewuyashona. You're not gonna survive. You may pass manje kufuna ukuthi away. wena into yokuqala First thing the prophet is going Stop. to do is smoke Okay. from today ma ukusuka namhlanje. choose yourself ukhetha Khetha ukufa na or when you ukhetha wanna ukuphila die, when you carry on smoking, Hayi ndikhetha ukuphila. yekela ugwayike give up smoking. Okay. uzosho ukuthi la mazwi So engiwasho the la words that I'm saying uma to you, enzeka ukuqhubeka when it's nokubhema happening, ma carry ufa on proceeding, you wanna uyotshelwa die, ngalo ukuthi you'll be umprofeti told that the wakutshela prophet has awuzange warned uyekele ngani you. You ukubhema did not pay attention. but How come you mina didn't- ngizokukhulekisa manje ukuthi uNkulunkulu enze amaphaphu God akho can ukuthi make your ubuyele lung esimeni to be ngeke intact. usafa ma You wenze lento cannot ekutshelayo. die if you do what the prophet is telling you. ma uyekela ugwayi ngeke usafa Give up smoking. but ma Not uqhubeka gonna die. ubhema If you carry uzofa on smoking, kumele you're ngitshele gonna nje die. proper Let me tell you okay. frankly. Okay. Doctor. baba Father, baba Ngiyabonga. uhlala kuphi kahle go stop mina uyaqala ukukhuluma nami first namhlanje. time to speak to the prophet today. Ndiyaqala ukukhuluma nawe and ndiyaqala ukunyathela kule ndawo.
Uyazi emayini? Do you know is mine? Ewe. Emayini wazi kanjani? How do you know the mine? Ndisebenza khona. Thank you. Yeah, but Thank you. Okay. Because ngibona ngithathwa esimoyeni spiritual grab to the trance. ngiyandiza I'm flying. ngiyaflya Ngiyandiza. now. Right now. Khona into okumele ngiphinde something ngisebenze that I must attend lapha to. emayini Some performance to be done there by the minds. njoba ngilana nawo. The prophet is here, Ngiyabuya njengamanje ngizolanda inkemba going yami. to collect the sword of the prophet. Ngiyolwa ene I'm going ngizokhomba to la the name ngenkemba of after Father. ngiqeda ukubuya Then ngapha mayini. I'll point it to you when I come from the mine side. Somandla Almighty God, zulu lemfihlakalo confidentiality of heaven. ngibonga isipho I appreciate sikamoya the gift of the Spirit afforded to me. baba owangipha On sona. the day to give it to the prophet. Ngicelela impilo Asking for a survival, life, ngichitha zonke I izitha repel all the enemies. onke ama All enemy is it behind him? ngichitha ukufa Death, I also repel it. ngilwa I'm fighting nganansi inkemba through this yasentabeni sword from the mountain njengamanje right now. zulu lemfihlakalo Confidentiality of heaven, sokhanyiso the light of heavens. lala nathi namhlanje na ungalobo busuku banamhlanje usifikele usigcine ngomsa wakho ngalobu busuku saze abantu abangathandazi nolala nelwane Sleep with evil creatures. lalisa okonogwaja nje The rabbits angazi ngoba nazo cishe ziyathandaza ngendlela are yazo praying their own manner. nezinyoni Even the ziyakhuleka birds are praying nethi to God. niyaniphila nengqondo You're ningathandazi sound-minded, yet you don't pray. baba somandla Father ngicela Almighty, I'm amaphaphu asking amasha for this one's like to be intact, ngicela ioperation kamoya cleansed in the spirit. ngivala ukufa Nullify death. ngivala ukufa I reverse death. ngivala ithuna I reverse the grave. ngenze operation Ngiyamhlinza. ngenze operation Ngiyamhlinza. operation yasezulwini Ngiyamhlinza, the heavenly one. ngingena I emaphashini enter through his lungs. ngiyangena I emaphashini penetrate his lungs. ngiyangena I emaphashini penetrate his lungs. ngivula izinto I zakhe release zonke everything of this man. ngivula I inhlanhla release the fortune and luck. ngivula There is the isibusiso blessing upon him. I release namhlanje it today. zonke inkinga All zakho your problems ebhekene nawe that we are facing. ngiyakubusisa I'm namhlanje blessing you today. ngivula inhlanhla I yakho release your luckies and ngivula impilo I yakho release your life and the breakthrough. insebenzo ayikusebenza The ubusuku bonke ministry must ungaligezi ikhanda attend to you for namhlanje the yezwa whole baba night. Don't wash your head. ikhanda zoligeza kusasa You can wash it tomorrow. babona amandla Powerful mbusise God baba bless this gentleman. ngiyakubonga I thank you, I ubufakazi appreciate your Nkosi testimony. kubusisa God bless you. thank you I'm telling you. utshelwa yimi angithi ngama I'm telling you zinto about Yebo. angithi Kidney. angitshelwa yimi kidneys. ukuthi wena unenkinga yama-kidneys Yeah. Kidney angithi infection. mina ngitshelayo Yeah. I'm telling you. awuzange ungitshele Didn't ngama-kidneys tell the prophet anything
Ikhona into oyizwayo kuma kidneys. Can you Yeah, sense content. and feel Yeah, look on. anything? Ikhona. Ezinsweni zakho? Kuba buhlungu Awukayi doctor. bengakaze. Did you go to the doctor? Izinto zakho ziyafa. Your kidneys are dying. Failure. Manje ngifuna ukukusebenza ngoba I want ungibona to ngibamba minister to amanzi. you. Angithi Just ungibonile hold the ngithola water. isikhathi. Yeah. I became quite Ngibamba amanzi. Hey! holy Makaphile. water. Let him get delivered. Ngena phakathi I egazini. enter inside his blood Ngena vessel. eintsweni zakhe Enter ngalamanzi. inside the kidney system of this man. Ngiphilisa I izinto. deliver them. I heal them. Sanibonani maQhawe. Igama nguNtethelelo ngisukahlabisa. Ngwakahlabisa futhi nami isibongo. Ngafika la nginenkinga ngangiphuza kakhulu utshwala. Ngafika kuba Prophetic ngamxoxela inkinga yami. Wathi inkosi ngibusise. Ngaqala phansi ngafola iline ukuthi hayibo kwenzakalani ngoba ngiyengibone abanye baphuzisa something abanye uthola ukuthi babeka izandla mina wayi kumina ngafola maqeda wavalelisa wahamba. Kodwa ngithe mangibuyele emuva hawo. Ayikho into ebisiqala sengeyinyanya nje ngotshwala ukuze kube namhlanje utshwala akusesi izinto zami ngiyabonga kwingeloza la ekhaya amen. Sanibonani maQhawe. Uzamo wakacele lona osuka eThekwini. Ngafika la izinto zami zemnyama ngiphume euniversity. Kodwa ungena phakathi kwale ndawo ngakwazi ukuthi ngibe nomuzi nginezimoto nginebusiness. Ngiyabonga. Sanibonani maQhawe. Igama lami uSlindo kuhle kwakantshangazi. Last year ngoMarch ngadla amaphilisi okuyibulala. Umama wayeseza la kubabu uX waza nejezi lami esibhedlela kwasekuthiwe vele angeke ngisakwazi ukuphila ngoba nganginenkinga yesibindi. Kwasekuthiwa odoctor bazongitransplanter benginike isibindi esisha. Bese ke ngasithola isibindi umama mayiqeda weza nempahla yami la kubabu X bese wayikhulekela ubabu X ngaphila ngaba right. Ngiyabonga.